amakhosi akaZulu. Ndabezi, hey wendabezi tha. Wena wesilongo nyama yamakhosi akaZulu. Sanibonani, onibingelelayo noSihle Ntombakadlamini masibalikhuluma Mdlovu Mamagadezela. Bayasho basinenkosi ayiqeda. Babukeli ngisacela ningilindele lapha ku DStv channel 261. Ngizovela khona nje ningibone nje ngizobe ngikhuluma lapha okuningi nje nizobona nizofunda khona. Ntombi, ngizwa ntatazela. Intombi enhle. Uma sikolo Angazi nokuthi ngithini. Ngicela ubatshela ababukeli ukuthi ubayini igama lakho, uhlalaphi, baba. Igama lami nguNosihle Makwadlamini, ngiqhamuka endaweni yaseDonnybrook esigodini Embulelweni, ngaphansi kwenkosi ubabumemela induna ubabusokhela. Ngihambe ngedwa, ngihamba neBawunele Foundation ngaphansi kohlelo amasiko nemikhuba. Yeah, that sounds amazing. Ngifuna ungitshele la ngaphambi kokuthi sixoxe indaba zethu. Ngifuna kwazi ukuthi yini Bawunele Foundations. Kwenziwani kuyona? Bawunele Foundation inhlangano esebenza emphakathini ngokusebenzisana nezintombi nezinsizwa, ibafundisa ngezinto zesintu, ibagqugquzela ngokuyiphatha kahle, ibafundisa nendlela yokuyiphatha nje. Kusukela bebancane baze bayakhula.